Uthando lwangempela aluhlulwa yilutho. Nami ngeke ngiliphikise ngoba liphikiswa. Uthando akulona uthando oluguqukayo. Ekuseni libalele, ntambama liguqubele. Cha bo, leli mbokodo insimbi ayigobi, evutha bhe phakathi kwey'mbila ithutha. Amandla othando agqama njengesibani kanyezi ebusuku, hola noma ubani. Uthando lukhukhumala ngokuhamba kwesikhathi, alipheleli emaklabhini nakumaphathi. Uthando alilokhu lihamba lithandabuza, liqubula zishe lidide noSathane. Uma kuyimpazamo lengiyishoyo, akaze aluze uthando naye lowo.